Sanibonani bangani bami, uMam G futhi lo onibingelelayo. Sondelani-ke nizokwethamela izindaba zeBhayibheli. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngokubizwa kuka-Abrama. UJehova-ke uNkulunkulu wambiza u-Abrama wathi, "Phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakwenza isizwe esikhulu ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Ngiyakubusisa abakubusisayo, nokuqalekisayo ngimqalekise. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe." Wayesisuka-ke u-Abrama njengaloko uJehova emtshelile. Wathatha uSarayi umkakhe, noLoti indodana yomfowabo, nempahla yonke yakhe nezinceku abezitholile eHarana. Basuka-ke ukuya ezweni laseKhanani, baze bafika-ke ezweni laseKhanani. UJehova uNkulunkulu wabonakala ku-Abrama wathi kuye, "Leli zwe ngiyakulinika inzalo yakho yonke." U-Abrama-ke wamakhela khona i-altar uJehova ayibonakale ngalo kuye. Wayesesuka-ke u-Abrama waya entabeni ngasempumalanga leBhethele. Wamakhela futhi uJehova i-altar, wakhuleka egameni likaJehova. Kwafika indlala ezweni, u-Abrama wathatha umkakhe uSarayi, bahamba baya eGibhithe ngokuba indlala yayinzima kakhulu. Kwathi besasondela ukungena eGibhithe, u-Abrama wathi kumkakhe uSarayi, "Bheka mkami, ngiyazi ukuthi ungowesifazane omuhle obukekayo. Kuyakuthi ukuba bakubone eGibhithe ukuthi ngumkami, bangibulale mina balonde wena. Isho kubo-ke wena ukuthi ungudadewethu, ukuze kube kuhle kimi, umphefumulo wami uphile ngenxa yakho." Kwathi-ke uma befika eGibhithe, abaseGibhithe babona owesifazane omuhle kakhulu. Izinduna zenkosi uFaro zambona, zambabaza phambi kwenkosi uFaro. Wangeniswa-ke endlini kaFaro. UFaro-ke wamphatha kahle u-Abrama ngenxa kaSarayi. Wamupha izipho ezinhle, kepha uJehova wamshaya uFaro nendlu yakhe ngezinhlupho ezinkulu ngenxa kaSarayi umka-Abrama. UFaro-ke wayesembiza u-Abrama wathi, "Kuyini lokhu okwenze kimi? Awungitshelanga ngani ukuthi ungumkakho? Usholoni ukuthi ungudadewenu, ngize ngimthathe abe ngumkami? Bheka manje, nangu umkakho, mthathe uhambe." UFaro wayala amadoda ngaye, ammukisa kanye nomkakhe nakho konke anakho. Iphela lapho-ke indaba yethu yanamhlanje, bangani bami, yokubizwa kuka-Abrama. Manje-ke bangani bami, sesiyazi ukuthi uma uNkulunkulu esiyala ukuba senze, asiyaleza kona ukuba sikwenze, kumele sisukume sikwenze ngaleso sikhathi. Ngiyabonga ukuthi nizithamele izifundo zeBhayibheli ngoMam G. Ngiyathemba futhi ukuthi nizithokozele, nangokuzayo futhi nisondele nithamele izindaba zeBhayibheli ngoMam G. Nisale kahle.